You saw? Hey guys, I'm sure that your hands are surprised. Fethu bheka abantu bakho. Bouncer bheka lo muntu uyabaleka la. Bouncer. Hey, sister. Oh, imani. Ningalo. Umuntu wakhe le. Nangu baba, nangu umuntu wakhe awuringe nomuntu wakhe. Sanibonani, igama lami uLisiwe wakampofu ngihlala eBrayton kwaZanele. Ngibhalele uyajola 99 cause ngine problem nomuntu wami uyangichithela. Sijole for 3 years. Mara klamalanga ngilothisile ukuthi akasasinguye akasalali endlini. Always uhlala vali phone. So ngizocela uSmazi angisize ngithole ukuthi vele ngabe uyangichithela or akangichitheli. Into engifuna ukuyazi nje iqiniso. You all that matters to me, my baby, now please. I know I said I lied, I know I done that matters to me. You got what I need. I know I said I lied, I know I done a lot, baby. You got what I need, that matters to me. My baby, ooh, you got what I need, that matters to me. Ekse bafethu, it's your boy Smazi back again with another video. Yajola 99 bafethu rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Sida emachinini siseBrayton Mpumalanga edition. Usister uyakhala uthi umuntu wakhe umenzela izinto angasazi understand. Ungibizile ke manje ngithina sihlangane naye simuze ukuthi ukhala ngani, zishani, simsiza kanjani. Asambeni bafethu. Umama kandalo ngekutshela ke wena ngiyakuzanda manje ngiyakuzanda na wena ngizoshada cha uphume ungibuze ukuthi ukhala ngani uthi sikusiza kanjani ushaka Ngiyaphila kanjani? noma sivumelekile ukushake izandla noma kuyikhora na akunankinga. Okay, asithathi walk ngibuze ukuthi uthi ngikusiza kanjani ukhala ngani? Ngine partner ne? Sure. Engijula naye for 3 years. Yeah, But at asithathi. this days angi understand like uyacheater so. Sure. Yeah, cause akasalala endlini. Eh. Most of the time mangimfonela ifoni ngivalile. Mangimbuza vele nje asnaphe. Sure. Ngingazi ukuthi wenzani. Yeah. Yeah. Hayi ngiyakuzwa ke sister. Should manje ufuna ukuthi ngikubhekele ukuthi ingabe uyacheater vele or kwenzakalani? Ngifuna ukuthola iqiniso mina vele ukuthi uyacheater or akacheathi na. So ipartner yakho kwenzakalani indoda umfana uyasebenza or kwenzakalani? Yena uyasebenza. Ehe. Because nami ngiyasebenzela vele. Oh hayi ngiyakuzwa. Hayi ke njengoba sofike la kugcineni ufike ekugcineni manje. La kimi sekugcineni rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani sizomthola lo muntu lo. Manje into engizoyenza ukuthi ngizofonela amarodo wami ukuthi abe busy naye lo muntu lona sibone ukuthi kwenzakalani kanjani yebo into enjalo. So sister ngithi ungawari ne. Kuseba fethu niyamuza sister konje uthe ubani igama lakho? Usami ke niyamuza usami ke uyakhala uthi hey umuntu wakhe umenzela izinye izinto angayi-understand. So manje ngizomsiza sithini uyajola 99 rooftop siyabona ukuthi ubani busy nobani sister. Hamba endlini mina ngiyoshaya investigation yabo into enjalo. Ya uzobona ngami mangikuthinta ngizobe sengiphethe evidence. Bafethu sida bayajola abantu sida Mpumalanga babhizi bayajolelana. Awu understand nje ukuthi kwenzakalani emakasana bafethu. Ngithi sizoyifixa iBrayton kuzoba sharp indaba zamajolelani yaphela uSmazi ufikile ukhona Kitty guys chilla ngelana ngiyamthanda man. Mntwana ngowami ngikutshela ngelona ngikutshela bo. Hey, all of my bitches are pretty, we kills ngikutshela lo. Hey, she's pretty excited now. Ngikutshela ngikubona I'm post. She put me on never do. Mntwana ngikutshela I choose. Ungayi phone in a blue. Mntwana them 10 and a 2. Mntwana ngikutshela I shoot. Man, I just jump in a pool. Mntwana I jump in a pool. Mntwana ngikutshela she roll. Mntwana she roll. When it comes to that I do. I got a phone and get no. She got no team, oh. I got no friends, oh. We jump in a pool, yeah, we together, we jump in a jet, oh. We got no team, she got no friends. We jump in a jet, we too hot, nigga, we oh. She got no team, oh. I got no friends, oh. We jump in a pool, yeah, we together, we jump in a jet. Kuseba fethu sibuyile kada is the next thing phethe ubouncer. Yeah. Okay. Sizohlangana no sister uza kule street nangu. Sister sizomkhombisa evidence. Sister, ugrand. Woza kada.
Silinde wena ngihamba no bouncer namhlanje njani hayi sister phethe indaba ezimbi yayibo why ungangijelanga ukuthi umuntu wakho is a lesbian yabo ukuthi ku important ngaleyo ndlela oh bongacabanga shoot manje umuntu wakho uyakujolela bouncer awenze lapho i-evidence la sikhombisa usister ukuthi kwenzakalani sister uyabonakala bebangena la endlini after some while bayaphuma futhi yabo into enjalo sister baphuma behle khona la nedi ukuthi manje si late yabo thiwa behle khona lana ngathi balibhekise ekhothini amarodo asho njalo wathi balibhekise ekhothini so uthini ufuna ukuthi siba confront manje or ufuna ukubuyela endlini uyolala or relax angazi uthini wena ngifuna ukuya ngiyozibonela mina manje yeah bouncer uyazi mos umsebenzi wakho ukuthi kungalimali umuntu usho ukuthi manje nje sishona kibo manje yeah sure usho ukuthi lento le ufuna ukuthi expose lo muntu lo usho yeah ngisho hayi bafethu senzwileke shuthi yileso sikhathi ke la sekufike kushube khona ke bafethu bouncer asambeni nje before batshintshe indawo labantu I know I said I lied. I know I know the matters to me. You got what athi sibathole kanda kusebafethu sikada na ke khothini bouncer baphla abantu okay hayi sambeni ke sambeni senze sure ukuthi siyawathola la bantu got what I need. That matters to me. Hey yo, what's up, little boy? Bafethu ngathi yibo la bahlili lapha yababona sister mfethu bheka abantu bakho bouncer bheka lo muntu uyabaleka la bouncer kwenzakalani la sister kwenzakalani la oh imani ningalwe ake kuzufika la umuntu wakhe le yabo nangu baba nangu umuntu wakho awuringe nomuntu wakho la ringa nomuntu wakho ngoba nangu wenza izinto kwenzakalani la akafuna ukukhuluma ngeke ngizochaza sime okay simileke manje fikela ke imani uchaza yini nawe sicela usichazele ukuthi kwenzakalani sister uyamazi ya ngibazi boyithu ngiyamazi ubazi boyithu vele uqinisile umuntu wakho nalo ya ngumuntu wami maye kwenzakalani lana naye umuntu wakho ubathanda bonke ya ngibathanda boyithu maye ngizwile yabona le ikhuluma manje nje ayikho ngizwile ukuthi lo muntu uthi unithanda noyithu senze njani uthi unithanda noyithu senze njani ayikho kwenze leyo la uphuthise amasoka kumathi yapi azangafika hlele nokuhlala 5 minutes awuchaze ubani lo cause mina sister wena uqale nini ukujola no sisi ngapha seyinyaka manje unyaka manje labantu bathi bajole 3 years labantu laba bathi bajole 3 years wow uyayibona into enjani sister wena ngislima mina ngihlele endlini awusalala endlini phela shizwela ngislima ngisizo okay yena akasiso ngimuphi nawe usisi slim sesukutshela ukuthi unamuntu kahle kwenzakalani sister uthi ufuna ubani kahle ufuna ubani ufuna boyithula wafuna boyithula ubounce singile bouncer nkosi Jesu manisho bani bakho ne angizwa sister uzwile ayi1 ayinami ne somuntu akayi1 manje uthini wena umfundi ningangibali nje vele la kule drama le ningangibali shem uzothi singakubali wena uyathula ke wena before phela ningalwi imani yeah imani ningalwe bafowethu ningalwe asingalwini bafowethu kahle yazi ngizokutshela makufika isikhathi okay bozomtshela makufika hayi wo asimvumeleni akhuluma sister khuluma ukuthi sekunomunye eceleni sesiba yi3 mayi kahle ukuthi yimi le side chick ane awusiyi-side chick ayikho i-side chick la ayikho i-side chick bozongitshela isikhathi right bakwasibona isikhathi eswrong asikho isikhathi esirong ufika endlini angahlali even 30 minutes okay ngicela umtshela ukuthi agcinane nokulala endlini vele sesikhathi makhazama ngimfonela angasawabambi so sister angitshele something
njengoba uthi boyi2 ake khisa ichika kunani ufuna isithembu kahle kahle Yeah, wena ufuna isithembu. Nabani? Nawe. ngizwileke bosisi uthi ufuna isithembu wena uthini Mina kimi. wena uthini Wena nje kimi umamakhe. Hayibo. Every time akaya kuye uyakumamakhe. So wena nje la awaziwe. Mina Wena mamakhe wena. Wena kimi ngumngani wakhe wena. Every time akaphuma ngiyobona umchoma noma angamfonela. Yeah. Sengizokunothisa akamsayivanga ngegama lakhe. Ubheka ukuthi chomami. Wow. Chomami. yani Oh wow. hayi kubi balaleli njengoba senizibonela nani sida usister ubambe abantu abayi2 uthi bafuna bonke yena kahle kahle ufuna isithembu athi sibeze ukuthi bathini Mina kimi uyungichomakhe. Okay. Yabona le. Yeah, mina phela ngisho ngifuna ukunenza abafazi. Usiza abafazi bakho bani? Nawe naye phela nisho. Nami naye. Hayi ukuthi nawe naye noba yithi kuphela hayi nami. Mina njani ngifayile Ngiyashisela yazi. uyashiselwa sister phela ayinathi angisho. Yes. Sesi. Ha. yazini ne mayi bhekani asenzeni so Hawu. kuze siyicede le ndaba le asenzeni so solution vele. sister wena ufunani Ngiyaphuma mina kule relationship akasale naye. wena ufunani Yaphuma nami. Akasala yi-one. sister bonke bakushiya wena uthi wenza kanjani ke Usake akasala ngizothola omunye. hayi Okay. Ayi. Ukuthi dume ngazo-ke vele lezi. Okay. Ukangaki ngikubekezelele. Akusiko kuqala. Ngeke ngakubamba ne-best friend yami ngathula. Ngiyakubamba futhi. Manje ngikubamba lalo ufuna futhi ayi sala naye. Usho ukuthi unemikhiba yo. maye wena uthini uqedile la Uqedile lana ngiyahamba vele angifuni sizongihlanisa nawe konke vele. Uyaphi Asikaqedi. awukaqedi nobani awukaqedi nobani okay awufuna mina ngisho Wa manje nina nifuna ukushana phambi kwamakhamera. maye sister wena mose nguwe owenze yonke lento lena sister angitshele iqiniso ukuthi kahle kahle inkinga yini inkinga yakhe lo mhlambe awusam enjoy the way lona kwenzakalani sister why umchithela Grandchap kwenzakalani Manje ayikho into engamenzeli yona. Sure. Ngiyamoshela ngimenzela everything. ngiyambona uclean sister ongayenzi kahle Ngimenzela everything noma ngafika ngibuye emsebenzini Sure. ngithathela kose ngifike ngimphekele ngenze everything ngedela nje ngene ngokulalahla qede aw Nkosi Jesu Nkosi Jesu Ukuchazele ukumchazele kahle ukuthi wena ungahlala nami unyaka wonke ngapha aku relationship ya 3 years Yeah, phela nisho bafethu sister akazazi ukuthi ufunani mina ngibona ngathi akazazi okay sitsheleke ufunani kahle kahle ufuna ba yo nguye wokugcina lo angeke ngize ngibe wokugcina ukwazile ukumjolela Okay. ngigcina ngikubamba Balaleli. namuhla ngikubamba Bhekani 3 uthi usister unifuna noyi2 yena nje umile ufuna isithembu wena ne yebo ngifuna isithembu. uyamuzwa ke sabo bodwa hayi nami maye ngcono siyenze kanje ngoba ngiyababona qala ngimbamba Eh. uthi ufuna isithembu ngamanje angathanda sifuna isithembu sure sina kuphuma yena noma kuphuma mina sesingazothi khuluma mina uthenge mina phakathi angikhulumi nawe angisho Noma angikhulumi nawe angisho Why ufuna ukukhuluma nawe? bouncer oshaya ispan sakho kada so yazini asiyenzeni kanje lento le kuziza uphela le ndaba yethu le ngoba ngathi solala la khothini asenzeni so ongamfuni abasale bayi2 ngiyamupha ngizomova on your life yami usho ukuthi uyahamba abasale bayi2 yabasale bongicela ungenzele ifake ufike endlini ukuthi uthathe impahla zakho konke ukuthi wena ufike uzokuthatha Hayi yabona. method one ukuthi yaphi ngoba nakimawuzi ufike ukuthi uthathe impahla zakho kwenzeke. ngono senze so umuntu ongasamfuni usister kada ngicela ukuthi asishiye like ahambe nje ngepeace ne yayibona into enjalo Shuthi ke inkinga isekho. shuthi inkinga ayisekho sister ngoba bheka sebakushiye boyi2 manje bayahamba labantu Hayi inkinga yini. yani kubi ekuseba fethu nibonile ukuthi ikhambeni kada abo sister boyi2 bamshile lo muntu bouncer awubuye sivale kada bamshile lo muntu abasamfuni boyi2 bafethu ngithini rooftops yabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani sisempumalanga Brighton bantu bayajola abantu bayachithelana bayi3 labo sesi kodwa wena usengile kanjani bouncer bafethu please make sure ukuthi you like and subscribe and comment kada bafethu make sure ukuthi you subscribe we are out bouncer asambe ekuseba fethu it's your boy Usmazi back again. I'm with the one and only, the founder, the creator of Vet. Dinsang mfethu khamba kanjani? Mfethu you tell people ukuthi bayithola phi ibrand. Bafethu ningibona nje ngigcoke iVet from head to toe. Da iskipper VAT 100%.
Even my paper bag, there are things here I won't reveal because I bought. You must buy. Even the hat, I have my own mask, personalized, to Smazi. You understand? With the label on the side, bafethu VAT. Tanayam, abachazele ke mfethu utholakala kuphi kuma Insta zonke lezi zinto senza kanjani mfethu? They can just hit us up on socials. Sure. Okay, on Instagram we are VAT. Sure. And then on Facebook it's only VAT. Sure. Then you can also hit us up via WhatsApp, yabo, Sure. for quick replies. Or 066 1487 919. Okay. Njengoba senizwele ke bafowethu nimthinte la lo mjida kuma WhatsApp. I know I said a lot, I know I done a lot, baby. You got what I need, that matters to me. My baby, you got what I need, that matters to me. Hey yo, what's up, little boy?